Uyabona ke mina mntaka baba seke ngathula ngabuka ukuthi yini le uMalema ayefuna ukuyigaina iyayi kwistiki sokuthi yena ngabeka impilo yakhe phansi athi unikela ngayo for ukuvakasha enkandla. Mina ngibona into eyenza ukuthi Malema enze risk enkulu njengaleya. Angiboni ngaphandle kokuthi kushuthi kwase kuyi downfall yakhe. Angiboni ngempela. Umsholozi uyaziwa ukuthi akaxolelani akakhohlwa indlovu. Uyaziwa futhi ukuthi irevenge akayisheshisi. Yena wayecabanga ukuthi yipi indlela angaxolelwa ngayo kukho konke ayikwenze from 2011. Hayi mina namanje ngisahluleka ukubona ukuthi wayekwenzelani. Ngisahluleka nje ukubona. Ngicabanga ukuthi wayekhohliswe yibo dala impofu la. Kahle kahle leyanto nje kwakuyiwin kadala impofu. Ngirevenge yakhe afuna ukuyenza kuMalema. Emva lokho seza uMalema esehema esekhuluma indaba ukuthi manje ama foreigners abelungu bethu bayosiqasha. Acula kangcono ama foreigners kunathi ama Nigerians ane confidence noma ekhuluma ezwakala esukelane yohleba ngathi lena kwamanye amazwi Malema utheswa Malema obexhasa amafinyila ke manje Malema usexhasa amafinyila ke manje awusaqondi nanqindi nasibhakela ngalento yakhe ikuhambe opposite yenkandla akuyena yedwa kuMalema bonke abantu abayinkandla banayo inkinga banayo. Thina nje sikwazi ukubona izinto umuzi uxoxa naye ukuthi okay lo soke wayinkandla. Yonke hamba udla inkomo zembizi yonke leyo nto leyo. Inkinga yonke leyo. And abantu bakhona uyababona nje ama symptoms abo.